Morning Msisi, ninjani bhuti? Cha, ngeke ngize ngiyifihle nje. Igama nguSimanga wakwaNdwandwe la kwaSakamthetho. Cha webhuti nginenkinga nje la enkulu kakhulu, enkulu. Ngagulela umama wey'ngane, siney'ngane eziwu-4. Futhi nje kwamqala lokhu kugula, ekhala ngekhanda elishisayo, uthi ukhakhayi lishona phakathi. Ngaba umuntu kophansi phezulu naye ngihamba abantu besiZulu saqala kubo dokotela bethi ababoni lutho. Sase siya kubantu besiZulu-ke lokhu bekhomba umnakwabo bethi hhayi uloyo wamnakwabo isichitho nje esithizeni. Sizame-ke akukho engingakwenzanga icushwe lashwa yonke into uthole ukuthi uzoba right usuku olodwa noma 2 days. Ngakusasa kuphinde kuqale phansi futhi ekhale ehayize ebaleke evinjwe zonke lezo zinto. Kwase kugcina uma wakhe uyamdinga-ke ethi kunomuntu okhona la oseGoli osizayo okwazi ukulapha izinto ey'njengalezi. Kodwa before kwenzekale lokho ngosuku nje lolo mama wafona ngalo khona nami umuntu engase ngimtholile lapha eMatuba. Lo muntu lo shuthi wayesinikezile izinto kudala sangayisebenzisa savele sayibeka nje. Kuthe ngalolo suku-ke ezohamba engima wakhe wasengifonela lo baba lo. Wasethi hhayi akakayisebenzisi lezi zinto, cela sisebenzise lezi zinto besinikeze zona. Nangampela uthi uma eyisebenzisa lezi zinto kwathi dwe, cause uthi wayefuna ukubona ukuthi usengalaphekani noma cha. Kwase kuthi dwe. Yancipha nje lento kakhulu. Kwaphela ama-hours then uma wakhe-ke nakho esefona-ke esesho ukuthi hhayi ucela ingane yakhe ibuye ize kuyena uzoyilaphela cause ivele sengisele nesidumbu shuthi sekuwumuntu ongasekho nje emhlabeni. Kwangithusa kakhulu-ke lokho, ngayithatha ingane yakhe ngayihambisa kuye. Ngabuya ngeza kulo baba lo wangi-check-ela wasethi hhayi ngoba ehambile nje eseGoli ziningi-ke izinto ozobhekana nazo. Ngoba kade bekhomba lo umnakwabo sebezokhomba wena-ke manje kuthiwa ulowa wuwe umkhwenyana wakhe. Kuzohamba isikhathi eside ningabonani and kothi lapha akabuya khona siyasazi noma uyobe usamxolela yini. Uyabo. Then nangampela uma kwenzeka-ke esesele eGoli nakho uma wakhe sebangibhlokha ey'ngcingweni abasangitholi ngenxa yokuthi ngafona. Uma ngifona vele senginayo le information ukuthi kungenzeka. Then ngiyamtshela-ke umakoti ngithi ungathathi noma ngayini okuthola lapho-ke eGoli. Ungayikholwa nje into abakutshela yona wena into okumele yenzeke kumele ulapheke. Kwaba ukugcina kwami-ke lapho ukukhuluma naye. Sengizwa nje ngabantu bengifowadela namanaphuzana ama-voice messages bathi hawu kanti umakoti wakho ugula kangaka nje uloywa wena. Ngiyabuza mina kanjani mase bengisendela ama-voice note-ke. Uyabo. Bengisendela ama-voice note asendwa umkhwekazi wami. Futhi umama kamakoti. Kuyasho ukuthi yimi engaziyo ngokugula kwengane. Hey, ngixakeke-ke cause lento le isena 3 months yenzekile lento le. Ngizame-ke ukuhamba abantu nami ngihambe ngi-check-a kuthiwa hhayi imimoya unemimoya. Le mimoya nje kumele ngibonge ukuthi akangenzanga ukuthi ngibulale cause sometimes uma uhamba uyo-check uhamba naye kuzovela umngani kuthiwa uloya umngani wami. So yena umakoti kumele ngipressurize ukuthi mina ngibulale umngani. Kungakhomba futhi ekhaya ukuthi umuntu osekhaya omloyayo. Engipressurize ukuthi ngibulale lo muntu wasekhaya. Noma ubani engisondelene naye. Futhi le mimoya iyalwa ngendlela elwa ngayo inamandla kakhulu. Ifuna nje ukudestroya. Kumanje-ke izinto akazenzayo ushintsha ama-numbers. Lama numbers uma washintsha
uke engimiss call or enginikeze u-call back uma ngathi ngiyafona akasayibambi usengiblockile. And wenza exactly izinto engangitshelwa ilo muntu lo engangiyo-check-a kuyena labantu bokuqala, because umuntu wokuqala esamhambayo ngihamba nomakoti wayiveza indaba emoya wathi kunesidala ngoba nihlanganisiwe nje nihlanganiswe nesidala kodwa kuzohamba nibe ney'nkinga kumele nilungise, kumele kuhlanjululwe le mimoya le iphendulwe ibe mihle kube imimoya ekahle ingezi ngolaka oluzwa ngayo. Kumanje-ke angazi ngoba nje kuvele ukuthi bathi ngaze ngizomxolela futhi uma selitholile iqiniso ngoba phela kumanje ngisazama ukusiza, ngisazama ukumlekelela ukuthi lesimo akabhekene naso sidlule ngoba besho nje ukuthi uzophila mhlawumpe lelo sonto kuphinde kubuye futhi kuphile lelo sonto kubuye. Nami ngapha angimile ngiyazama ngihambe ngifuna usizo ngiyabuza ebantwini abenze lezi zinto kanje ngibathola abanye thola ukuthi angiyi kubona ngenxa yokuthi ngisho ngaya kubona umakoti engekho angiboni ukuthi khona into engenza and futhi ngingaxhumani naye nangefoni kunzima kakhulu into engenzeka nje lapho ayikho. Manje angazi ukuthi bengasizakala kanjani lapho ngoba phela ney'nombolo iyashintshashintsha and naku-Facebook shuthi isiyaqala-ke lento ukusebenza ngamandla ngoba naku-Facebook ngibona nama-pages akawalayikhayo anginikeza isithombe esithile ukuthi lento isimphushela kwelinye izinga lempilo okumele eyiphile. Ngoba nje bengibuza ukuthi kaze ngizomxolela yini noma esebuya ngoba phela kuzohamba uma setholile iqiniso bese eyabuya. Uma esebuya engasangifici mina la akangibeke khona ngezinga lempilo sengidlulele phambili ngoba phela amadoda ngeke nje kuze kuphela unyaka uhlezi noma ngoba vele bese ngikhulume nayindaba zamalobolo nje zonke lezo zinto. Imoya iphinde yavuswa nayo yizo zonke lezo zinto. Manje yabo indoda masolungisele zonke lezo zinto masaqhamuka isimo esikanje umuntu uthi uyamsiza mase phinda eyakubalekela futhi. Ethi akubalekela uyazi ukuthi ekugcineni uma umuntu labantu abasizayo bekutshela izinto bengingayikholwa kodwa ngibona zonke izinto abangitshela zona ziyenzeka. Ukuba nekhanda nami eliqinile ngibona ukuthi ngeke kuze kungisize ukudikila ngeke kuze kungisize ngoba vele kuhambe umama wengane lo uma esebuya mhlawumpe eseyilonto abayishoyo ukuthi uzobuya eseyiyona esengifica mhlawumpe mina noma mhlawumpe ngingasekho noma mhlawumpe empilweni kunempumelelo ekhona noma ngabe kunjani uma ebuya ngesimo ezobe sobuya ngabo besho ukuthi asazi because uyobe usumfanisa kube ngaseyena lo obehambe ewuyena ngenxa yale moya yakhe kodwa uyobe eseyisola kakhulu. Inkinga-ke ukuthi wena asazi ukuthi noma uzobe usamukela. Ngiyabonga Putin, angazi ngiyabonga.